giving us this opportunity to minister unto the sons of God. Amen. I believe we are sons of God, and we are all sons of God according to scriptures. Be seated, please. Hallelujah. Let's read his scriptures in the book of Isaiah chapter number 57 verse number 20, and the book of Psalms chapter number 34 verse number 5. I am the angel of time. I love God. I believe in God. I trust the Father, and I trust namhlanje kuyokhuluma yena mina ngiyolandela njengemuva. Sizana ngani zakwethu. I believe in God. Ngiyamthanda uJehova kakhulu, ngiyamthanda uNkulunkulu kakhulu, ngiyakuthanda nokujabula, ngiyakuthanda nokuhleka. Hallelujah. Kodwa nje namhlanje asidlali siyasebenza. Can somebody read for us, please? Isaiah chapter 57 verse number 20. Yes. Ababi banjengolwandle olunyakazisiweyo ngokuba alinakuphumula namanzi alo akhipha udaka nobishi. Okay. Psalms 34 verse number 5. Mosade alikabale sala. Thank you, Father. Babheka kuye phezulu bakhanya ubuso babo abusoze bajaba. In the fourth, babheka kuye phezulu bakhanya ubuso babo abusoze bajaba. Hallelujah. Father, bless the reading of your word. Bring it forth light and understanding in Jesus' name. Somebody shout amen. Hallelujah. Sanibona Witbank, sanibona Lenville, sanibona bantu abasindisiwe, sanibona bantwana bakaNkulunkulu. Ngegama likaJesu siyanamkela kule ndawo, ngegama likaJesu. Size noJesu ophilayo, size noNkulunkulu ophilayo. Angiphathanga sibhakubhako, angiphathanga manzi, angiphathanga sipelete, angiphathanga ntambo, angiphathanga seshi, angiphathanga okunye, angiphathanga nhlabathi, angiphathanga into yomhlaba, angiphathanga manje, angiphathanga isiwasho, angiphathanga iproduct. Ngiphethe nje uJesu kuphela. Sanibona kule ndawo ongakasindiswa awusekike namhlanje, ngoba kwamele uthi kusindisiwe namhlanje, osindwayo usemhlanhleni namhlanje, uyojika ukhululekile namhlanje. Sanibona kule ndawo yaseWitbank, angiphathanga otoboloshi, angiphathanga amafutha engakugoba ngawo. Ngiphethe ugobo nganizakwethu olushintsha impilo zabantu, oluguqula impilo zabantu empumalanga yonke. Sanibona kule ndawo siphusele bomama, siphusele bobaba bakule ndawo, siphusele abafundisa abakule ndawo. Size njalo lo muntu abathi uJesu onevangeli lakhe elingadingi kwesekwa, ayedwa uyazenzela umsebenzi. Noma ngento zayingene kanjani size nje nalo muntu abathi uJesus azama nokunye, azama nabegama lesonto, size ngegama lebudla, igama likaJesu Kristu waseNaza ophilisa umuntu, opholisa amanxeba, nosindisa umphefumulo. Sanibona kule ndawo. Sanibona kule ndawo yaseWitbank. Hallelujah. The Bible says in the book of Isaiah 57 verse number 20, the wicked are like a troubled sea when it cannot rest, whose water cast up myrrh and death. According to the book of Psalms 34 verse number 5, the Bible says they looked unto the Father and they were radiant, their face were not ashamed. I love the fact that there is Isaiah on the other side, and then there is David on the other side. Labanda babili bakhuluma ngoNkulunkulu bese bakhuluma ngabantu, basakhuluma ngoNkulunkulu, baveza uJehova bese baveza abantu. Uthi Isaiah ngoba is a Christ-centric prophet, uthi Isaiah makhuluma lana ababi bafana nolwandle olunanakuthula, ababi abanako ukuthula, ababi abakahlali kahle lemvina, ababi akukho mnandi. Njengoba sifikile nje namhlanje akukho la kumnandi khona kwabasebenzela uSathane. Ababi bafana nolwandle that is troubled. Njengoba sesifikile nje nathi namhlanje vele they are going to be troubled. They are going to be troubled. They are in trouble because Jesus is here. They will be troubled because Jesus is. Jesus is.
introduce ke labantu bakhe uthi lona ke wokuqala umuntu omubi ongakasindiswa ongenayo uJesu uyamintroduce uthi kokuqala mubi kwesibili uthi akanakuthula bawungakasindiswa awunako ukuthula bawungakasindiswa angeke ube muhle ubuhle buza noJesu bawungakasindiswa angeke uhlobe ukuhloba buza noJesu ya ukuba muhle buza no iglow iza nalomuntu abathu Jesus angeke ugathwe bese uyaglowa angeke ufuthe noma udume bese uyaglowa iglowa iza nalomuntu abathu Jesus ongakamfumana uJesu wabamba uprofeta wabamba uJesu angeke aglowe uyobe lokasindwa uyobe lokafana nolwandle olutroubled impilo yakho will be filled with trouble until you receive the man by the name Jesus. Ukuphumula kuJesu impilo ikuKristu amandla atholakala kuJesu noma gibela uyashayishaya lawo mandla ophelelwa sikhathi noma gibela uyaZimbabwe lawo mandla ophelelwa sikhathi noma uyeNigeria lawo mandla ophelelwa sikhathi lithi babheka kuye they looked unto Jesus their faces were radiant into engaza ngokuhlangana noJesu ukuthi singahlangana naye abekho abantu banga singahlangana noJesu baba lobuso buyasho abekho baba ubuso bakho buyasho ungahlangana nobani noJesu. Okay, na asisiqale ngomuntu ongenayo uJesu kwenzakalana empilweni yomuntu ongenayo uJesu because the spirit is separated from God. If the spirit is separated from God, nobody detached from God, echoes through the mind, through their relationships and their family structure. It goes as far as our finances wabo financially angeke kube right uyohlala bomashonisa uyodliwa bomashonisa bawuhlezi bafina until you receive Jesus. Ema relationships kuyohlezi better uyochinja amadoda uchinja abafazi because you don't have Jesus. Awungenayo uJesu awunako ukuthula even in a relationship nasemshadweni kuyabheda when you don't have Jesus. Nikhona bona ngizokhuluma namhlanje njengoJeremiah njengobani Jeremiah in the book of Ephesians chapter number 4 verse number 18 having their understanding darkened, they have been alienated from the life of God through ignorance. Ungabe nayo uJesu uyahlukaniswa naNkulunkulu bese kuba mnyama empilweni yakho. Yohlezi uthandazela ife elimnyama kanti ufuna uphakamisa isandla umnikelo lo muntu abathu Jesus bese kutshintsha impilo yakho yohlezi kumnyama uyozuprofitwe inyanga eTexina niya lapha edowntown noma eJumbo Mall engakavulwa noma niya Highfield uyoprofitwa Uber driver ithi ngiyabona kumnyama empilweni yakho ngoba ukukhanya uza nalo muntu abathu Jesus yohlezi kumnyama akafiki uJesu noma ungakhayisa ikhandlela elipinki elibovu eliblue angeke khanye ngoba ukhayisayo uJesu izwi lisibane enyaweni zama bese liyukukhanya endleleni okhanyisayo ubani kanza kwethu ngokuzibela amashandaliya akakha ngekukhanya Bili yako ngekukhanyisa amashandaliya impilo yakho ngekukhanyisa yellow ball nokungashada nalo impilo yakho ngokukhanyisa uJesu impilo yakho ngekhanya ngoba ufaka ingubo ezimhlophe impilo yakho yokukhanya ngoba uintroduce nomuntu abathu Jesus funa kube ne-introduction of a person by the name of Jesus ukuze kube neshintsho empilweni yakho uyobaqeda abafundisa nabaprofeta nabapostora bonke bakubeka isandla ungabi right kanti wena ufuna ungene kulo mbuso wakaJesu in the name of Let's go now. So if you are not in Christ, you walk in blindness.
noma kuthiwa kudliwani ke manje uyayidla, noma kuthiwa kugezwa ngani manje ugeza ngayo, noma kuthiwa kumbathwa ini manje uyoyimbatha. Unamalaphu angaphansi kwetafula, unamalaphu angaphansi komkamelo, uneladi lakho olumisile ngoba uhambe kumnyamela. Bathi geza ngenkukhu ugeza ngayo, bathi geza ngembuzi ugeza ngayo, bathi thela uswayo oluhlofu lakho uyoqosa kodokolosa, uthela uswayo oluhlofu lakho kodokolosa bangahambi. Oqosa odokolosa uJesu, oqosa lamlambo uJesu, oqosa abathakathi uJesu, uyothela yonke into ethelwayo ngisho nalesibhakubhako seqosa odokolosa. Angeke bahambe until there is Jesus in your life. Being part of a church, that doesn't mean you are part of the body of Christ. Being part of a movement, that doesn't mean you are part of the body of Christ. Being part of a revival, that doesn't mean you are part of the body of Christ. Doesn't mean you have been introduced into the body of Christ. Oh no, Jesus. Ongenayo uJesu futhi uyazi, okuJesu uyazi, ongekho kuJesu futhi uyazi. Jeremiah 17 verse number 5 lithi uqala kusiwe umuntu obeka ithemba lakhe komunye umuntu, lithi ufana nesihlahla esitshalwe hlane. Kodwa verse number 7 and 8 lithi ubusisiwe umuntu obeka ithemba lakhe likuJehova, nothemba lakhe likuJehova. Lithi ufana nesihlahla esitshalwe ngasemfuleni. Abanye bethu siphashe nje ngoba sikahlangana noJesu, abanye bethu kulukhuni nje ngoba sikabambani noJesu. In the name of Let's go. I pray for someone here to receive the man by the name of Jesus. Ukuze kusuke lobumnyama obusemehlweni akho. Every decision you make, if you don't have Jesus in your life, is controlled by impulse. It is controlled by culture. It is controlled by emotions rather than the wisdom of God. Ngokukala bokuhlakanipha ukumesaba uNkulunkulu. Ukuthi uhlakaniphile ungamesaba uNkulunkulu. Ukuthi unenhlakanipho ungazani noJehova. Inhlakanipho ikala kuJehova. Ngiyaphinda futhi ayikali ngeposition esontweni, ayikali ngokuvotelwa into an office, ikala ngoJesu. Okala ukuhlakanipha empilweni yakho akuyelula chara. Inhlakanipho iza nobani? Abantu bamla iza nobani? No problem. Our wisdom comes from the Lord. Our wisdom comes from the Lord. Ngiyaxolisa nganza wethu mangabe uNkulunkulu angimazi makaphethe umprofeta, mina ngiyastandela izwi, ngidla izwi, ngiphila ngezwi, ngagezwa ngezwi, ngihamba ngezwi, ngihlala nasezwini namhlanje. Anginayo inganekwane, nginezwi kuphela. Angikwazi amagundwana akhe emzani, kodwa size nezwi namhlanje. Anginazi itori nganza wethu, nginezwi. Izwi layihlaba inhliziyo yami lambonisa ukwaduka kwami simelana by the power of the word. John 15 verse number 3 lithi sengeziwe ngahlengwa nezwi likaNkulunkulu. Hebrews 4 verse number 12 lithi mina nawe izwi laNkulunkulu liyisikhala esikhalipha hlangothi zombili. Emadina ya John chapter number 8 down by the verse lithi iqiniso niyawulaza and iqiniso niyawulikhulula. Izwi lakhe Genesis chapter number 1 verse number 3 lithi verse number 1 and 2 umhlaba wawumnyama babusimbina kodwa washo izwi kwase kuyakhanya. When we have the word khona masiyakhona savula online libhayibheli izwi lakho liyolonda Jehova ngaphakathi kwakho. Yilo lokulusa, yilo lokulawula bantu abanamandla abaphathe izwi. Unafasa amaseshi amabhidana amafimbo awusevela kodwa bakhonzola umhlaba bantu abaphathe izwi. Somebody say, I have the word. I need the word. Siphila ngezwi. Siphila ngezwi. Yazi ukuthi abanye bazela umthandazo kodwa siphila ngezwi. Yazi abanye bazela isiprofetho kodwa siphila ngezwi. But in the righteous shall not live by sight, they shall live by faith. And there is no faith without the word. Romans chapter number 10. Lithi bawusinda kanjani angekho shumayelayo. And I see shumayela indavundavo siletha izwi athi kwathi na first John izwi ayaya lithi kuqalena
izwi ake uphakanyiswe ungenalo izwi ake uphumelele ungenalo izwi yakuyazi unayo iplan kodwa umkhwanazi uzokubopha wena iplan yakho angeyilunge ngoba iplan yakho ufuna uhambisane nezwi ngiyazi unamakebo wakho kodwa umkhwanazi uzohamba nawe wena angaze khona nobangaka iplan yethu isezwina Jeremiah 29 verse number 11 lithi ngiyazi unamasa amahle namakebo amahle nempilo yami and without the word angeke kube seplanini kaJehova ivese ethanda abazalwane kodwa bangaunderstand bathi icebo likaJehova lingevinjwe angeke ulazi icebo lakhe ungazi izwi lakhe athi John sambona sambamba samuswa lizwi ahamba phambi kwenu I love the word ayikile nkaza njenezwi siyayibona iPorsche uzoyidrayiva kodwa unalo izwi na siyayibona indle eBankenfelder kodwa unalo izwi na siyayibona indle ifuna eDevil but izwi unalo na siyayibona igutshu ufuna kuyinciba na ufuna ukuyigqoka kodwa izwi ayabekho abantu bamnana kodwa ini nanzakwenu bese iBhayibheli ngabe indodana yomuntu mayibuya ukukholwa iyokuthola ukhona na manje le ndavundava ezashunyayelwa manje sengeke sakuthola ukukholwa ngoba abantu bathanda abafundisi abathanda uJesu abantu bathanda ama-products abathanda uJesu abantu bathanda ukuphuza abathanda uJesu abantu bafuna into abangathelwa yona abafuna uJesu anginako mnanisa kwethu enginganithela ngako ngaphandle kwezwi lakhe eliyoshintsha iy'mpilo zenu in the name of There's a revelation. The Bible says their understanding, this is deep now, their understanding was darkened. Their ears were opened, but their understanding was darkened because they were separated from God. They were alienated from God. Ungawuthi ulibhundile unclever, ungumkasana kanti uyilahlile mawungenayo uJesu. Abekho nabantu laba. Ungawuthi wena urata, mina wasekasa, ngihlalele emvila, kodwa mawungenalo izwi ulahlekile, you are lost. Namhlanje solanda wena, namhlanje sokuyisa umoya wakho in the name of Without spiritual light, a person may be talented and a person may be intelligent, but they will lack direction. Listen, it's light of Jehovah because light produces what we call goodness. Light produces goodness. Light produces truth in the life of a believer. But now, when I light on a direction, when I light to fully position, what our position. Bekhona abantu laba ngithi mina abongenayo ilighter ufuna iposition kodwa awukho kuposition ngoba iBhayibheli encwadini yaRomans ethi the Proverbs chapter number 1 verse number 10 lithi uma umoya wombuso ukuvukela ungasuki indawo lesothi lithi wonke umuntu ofuna iposition noma ngakusemsebenzini ufuna ngasuki kundawo ilona lo sendaweni yakhe kumele abe sendaweni yakhe kumele yazi indawo yakhe ungafundisi kuvotele kana ukho ndawo ungafundisi kuphakamise kana ukho ndawo ungafundisi kuhlele kana ukho size kuzobuyisela abantu kundawo Oh Jesus Christ of Nazareth size kuzobuyisela ibandla kundawo abafowethu simfumana uJesu eyinsukwini zokugcina ithi size kuzolanda abantu sibabuyisela kuphi endaweni ephakeme wasebenzina endaweni Jesu wami Psalms 91 uthi kunendawo ngaphansi kwamaphiko kaJehova lithi laba abalungile they find the refuge uphasa amaphiko kaJehova kuneshelter phansi covenant noJehova kunendawo yokubalekela atobhala uProverbs 10:18 athi igama kaJehova lona lindawo abalungile babalekela kulo sinendawo esikabalekela kuyo eluches kubantu bethu. Be still, please. Let me help those people for a second. Let me prophesy in this. You may be skillful,
talented but i-direction ayikho. Nakuthola umuntu athenga i-iPhone kodwa ulala emkhukhwini, alanda ifoni ya 33,000 kodwa uhlala emkhukhwini. Yabona umuntu avloga nge-iPhone 17 Pro Max 1 terabyte athi uyithenge crash kodwa uphuma emkhukhwini. La ubona khona ukuthi hayi khona lo muntu lona akana direction. La ubona khona umuntu athenga ifractal ya 11,000 kodwa umntana akanayo imali ye-school fees. La ubona khona ukuthi solahlekile njengoba nomuntu esitradini agqoka ayigushi kodwa mawuthi ubuka la khona ingubo lala imbethe ingubo ka-Spiderman. Ngoba bongenayo uJesu uyalahleka, awubi ne-direction. I'm telling you, ubona abantu bavela ngamapolo esitradini kodwa bahambana phambi kwendlu esinye somdlwane. When there is Jesus, iyaba khona i-direction. Somebody say, direct me, Father. Thina silawula uJehova, silayela uJehova, selusa uJehova. Kunomolusi osilusile igama lakhe uJesu. Kunomolusi ohamba phambi kwethu ogama lakhe uJesu. Athi balabhala Isaiah 45 athi uJehova yohamba phambi kwethu lithi yohlelembisa amagebhugebo athi yovula ngisho namagebhu avaliwe ebronze. Akaze ngikhuluma nabantu namhlanje uJehova uyokuvulela nendima kumabuyela kuye. uJehova uyokuvulela nendima kumabuyela kuye. Lo msebenzi okhala nawo uJehova awuvula nendima ungabuyela kuye. uJehova akusiza nendima ungabuyela. Somebody say, go back to Jesus. Asifika abantu babuyela ku-boyfriend baphethe kabuhlungu kodwa bayesaba ukubuyela kuJesu. Babuyela ethaveni abagaba kwaziwe kodwa bayesaba ukubuyela kuJesu. Babuyela kunyawupe noma ingabaphathanga kahle kodwa bayesaba ukubuyela kuJesu. Babuyela la benenziwa khona ishende khona babakhwapheka kodwa bayesaba ukubuyela kuJesu. Angazi ngikhuluma nabantu la asibuyeleni kuJesu. Awubese buyelani kuJesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Let's go. Second thing yenzakalayo, let's focus on relationships right now. Kwenzakalani mawungena Jesu? Umuntu ongena Jesu, Galatians 5 verse number 19 to 21. Umuntu ongena Jesu une-hatred, unenzondo. Mawuthandana naye uyakuzonda. Mawuthandana naye akakuzwa. Mawuthandana naye uyabona ukuthi uyakuthanda kodwa lo muntu njalo makakubhekile uyabona ukuthi uyakuqalukela. Noma ahleli nawe uyabona ukuthi uqanisukile akafuni ukuba la. Noma kubheka ukuthi uhambe uye esaluni kuye nawe ukuthi phela ufase inywele zakho ufase nale phondo lakho lela elikwenza ukuthi uyihashi nawe lapha lize lishala umuva la akakubongela nokukubongela ushanye logo lakho ipencil skirt yakho ne-high heel uthi uhamba phambi kwakhe uthi how do I look athi awuyeke umbangela isikefe ngoba lo muntu akanayo uJesu. The person hates you uthi uposta isithombe lakho sakho online abona ama-likes angu-1,000 akhona sowukalile uyafeba. Abantu ababhizi lapha abantu ojola nabo ngoba lo muntu uyakuzonda. Umuntu ongenayo uJesu akanalo uthando ngoba uthando lukubaba, uthando lingubaba, uthando litholakala kuJesu. Ongenayo uJesu abeka kuthande uthi uthenga imoto akuloye, uthi uthenga indlu athi uyithengela indlu umama. Bantu besifazane akabe bathenga izindlu unamanga unenzondo ngoba akanaye uJesu. Umthenga into enhlobo yakwathu umuntu ongena uJesu. Thandana naye kanti uyakubonga into graduate afike late. Nakafika later nakhona ufake ihudi. Ufake ihudi nekepisi lakhe le-relay. Uza nje uyalengisa ufake nama-push in. Bonke abantu lapho bafaka amasudu. Ufuna ukubonela iy'thombe zakho ze-graduation. Uzifakele wena academic regalia lapha. Uyograduate. Umuntu azivelele nje ngamanye amajini wakhe abizwa ukuthi ama-dirty jeans aphinde abe ama-baggy jeans. Ithi ingcolile phinde ibe yinkula bese uyazudula nje afune baso sonke isithombe abe azi ukuthi uyahamba because uyakuzonda. Umuntu ongenayo uJesu uyokuhlupha relationships. Uyothi uyothenga isinkwa eCheckers wendlulela kune-alpirim ngakhona uthi ngathi ngingayithatha. Hlukana nabantu abangenayo uJesu. Uyaphronyothwa balwa nawe, uyaphakama balwa nawe, uphakamisa stop nonsense balwa nawe, ugqoka kahle balwa nawe, uthenga ini balwa. Unemzondo umuntu ongenayo uJesu. Unemzondo. Engingawumzala umntana omuhle ongenayo uJesu. Abantu bakho badlaliseke.
Ilabantwana badlaliswa from a distance. Chungphumpu chingunu chingifana chikulapha ngoba nawe uyabona ukuthi lento lengathi namadimoni uyoza kubambe ngamadimoni ngoba kanayo uJesu. Bantwana babantu abasindisiwe yenkosi yami bayadlalisela. Njalo makakhala naseteksini bathi mlethelana sisi ngimdlalisi. Njalo abantu abangasindiswa uyabona ngathi impala nje ngathi kwesilwanyana izombe ngoba ngabantu abangasindiswa. Uyabona umntwana omncane iphandle eziwu-13 uma ngabe ufikala umntwana amncamela kangaka bathi siyamvikela asifuna ashawe izulu siyamvikela asifuna alahlwe ngabaphansi balahla wena wacela umsebenzi wabaphansi abakunikeza. Mina nankinga nokungaswata nokungakwata hamzelana ukuzothandwa la ngithandwa amazulu. Mina I have faith ngithandwa uJehova. Bantwana besidakwa banephuza face bana 3 months. Bantwana besidakwa banephuza face bana 3 months. Umntwana athozalwa abese kavela dakiwe. Kodwa namhlanje sikakuhlenga baba. Ngabe nabantwana bashayisa yes. Ngabe nabantwana obabona beza ukuthi lo uyobhema isinefu lo. Lo usibambe inkunzi lo. Lona uyogame lokusini lo. Indalelo. Isikhathi sakho sokusindiswa namhlanje. Isikhathi sakho sokusindiswa namhlanje. Umuntu akasindiswa une-hatred. Unenzondo. Baka umzana inkinga. Baka bangagraduateanga yena akasafuna university. Umzalo ongakhona ukukubongela, umzalo ongakhona ukukubongisa. Abantu bafuna ukukulobola ukuthi kumele kulotsholwe yena kuqala ngoba unomona. Athi kumele kulotsholwe kuqala before kulotsholwe wena ngoba unomona akanayo uJesu. Umzalo okhohlakele ongenayo uJesu noma ngathi ufuna ukwenza ini ekhaya uthi qala ngebirthday yama uzomangala ukuthi hey abani kane ngoba hey yakho. Bantwana ngeke basakhona ngisho nokwenza ibaby shower ngoba kunogogo nenhliziyo embi. Umphazamisi wempumelelo yamalunga omndeni ahambe nalo ugogo kanti nithakathwa uye, ahambe nalo umama kanti nithakathwa uye ngoba kasindiswa. Imfume uJesu emsukwini zokuphila yebo izo mina kanze ukuthi bamhlabela ngiyolanda abantu angifuni abantu abahlabelisa abantu basesentini. Bathi ngesuka kule ndawo bathi kuselungi olubangelekele angeke lunge kanze ukuthi sihlabele bathi sivele sentina sokuphila yabo Jesu
usekine awathwasa usekine abawalazi izinto zomhlaba usekine thina sabambana noJesu thina samthola in the name of Jesus. I want to preach here. So now I want to envy. The Hallelujah does you are covetous. When Makarana take it frontal, so take it frontal. When Makarana take a book chook now, so fully book chook. When Makarana like the week now, so fully week. When Makarana take the iPhone now, so fully iPhone. I want waiting, but because of envy, I just want a coloto about us in this one. Upon a Makena. Itamalaka Ubani. Somebody said, Jesus save me. Somebody said, Jesus save my soul. In the name of. When the heart has not been renewed, pride dominates. If the heart is not renewed, pride, moya wokukumalo ati selese, moya womuntu ata broke, abavula makwa, ata lambilu nile zugusha, ata ngushi lomina, moya mpagamo, moya pride, moya wokuti moya wosiyaz. Umoya wabantu abantunga makhwapha bakhulumele futhi umoya wabantu abantunga umlomo kodwa babe nepride ya umuntu uhlala bedroom kodwa babe nepride umuntu uyambona ukuthi impilo yakhe ayikho right kodwa qhubeka benani nepride why their heart is not renewed. Pride resides in the heart that is not regenerated. Inhliziyo masiyakho iJehova angeke ube nepride. When I'm to move to long the pride. I'm yet to long the pride. Then the ends are pride. Then when this way pride, when this way more pride, more paga, more begamina. What you know, we are in the pair. Never was in the pair. What you praise on me. Abafundisi nabazalwane bashaya amathangs bane-pride, banikela bane-pride, bashumayela bane-pride, basebenza esontweni kodwa banani bane-pride. Azatshela umzalwane wathi mina ngeke kwenzeke ngilanda umphefumulo mina kwenzeke hambisa amaflyer. Why? Ngoba yena uzibona alungelwa into enkulu. Uzibona alungelwa iplatform yasestadium eMoses Mabhida. Kodwa athi iBhayibheli uJesu wehlela endaweni yaseSamaria. Ibona amele adlule khona kodwa wadabula eSamaria wadibana nomfazi. Umfazi ebenganamadoda amaningi. uJesu akamjaja wambuza wathi iphi indoda yakho? uJesu akamphindezela uJesu wathi iphi indoda yakho? Ngoba bazi ukuthi Nkosi yami nimzwa kanjani. Akuzelanga kuzojaja umuntu, izela kuzoletha injustice basezulwini nomoya okutambile wepride uyakuyeka namhlanje in the name of asumngcwabeni bengikhona khona namhlanje kuseni ngikhulume ngayo lento le. If the heart is not renewed uba nomona. Bamehliziyo yakhe ingagezwa uJehova uba nomona. Ukhona umoya obonakalayo bese banomona ongabonakali. Kunomoya esiwaziyo, kunomuntu nje olalokishini nawe uyamazi lo mama wala kunomoya. Sisi wala unomona. Bawenza izinto kumele ungamtsheli ngoba uyokumoshela. Bawuhlanganisa izinto kumele ungam-involve, ungam-include ngoba unomona. Siyamazi noma ungaphika namhlanje kungenzeka uwe lophikayo ngoba banomona abavumi ukuthi banomona. Ubabona ungazubamba into zakho bongane ukuthi lo muntu lo unomona uyamjelasela. Yaya umuntu unomona. Yebo banomona abantu babamba ama-mic kodwa babe nomona. Babe nomona abantu bashaya ama-tongues kodwa babe nomona. Namhlanje silethela umuntu abathi uJesus ugeza lento abathi ukhokhokho beshashaza nomona. After today jealousy will leave you. The spirit of jealousy will leave you in the name of umona. Uyayibamba inhliziyo engena Jesu. Uyayibamba inhliziyo engena Jesu. Sihamba nabantu kodwa banomona. Enga elaze hlobo ehlezi emkwatini. Hlezi ukwatile namanje. Uthini lo mfana? Uyaphi la?
Uyabona phela thina sikablande endlini uzizele. Ukwatile namanje. Ukwatile. Ngoba la sivula umnyango sathi entry is free. Sasho sathi kuyoshona uJesu neadvertisho kanjani. Sathi mawuza lapho ungayile enhliziyo ekhaya. Ungezina nenhliziyo ngoba thina vele sokutshela iqiniso. La kule sonto leli sikhuluma iqiniso njengoba njalo. Ingani ngoba ngeminister siyivulela umnikelo. Asenzele ukuthi sihambe ngamaphosha. Asenzele ukuthi sigibele imoto enkulu. Lana sokutshela iqiniso ngabe yaduka udube kodwa abantu usindiswe. Ingaleba umuntu akasindiswa umnenga. Abangayishabela ingoma yami. Okwathini. Abangayishumayela into ebengiyifuna sekakwathini. Abanginikazana ithuba lobufakazi sekakwathini. Nomuntu uhleze njani akwathini. Yonke into eyenzakala yakwathisa. Noma ngathiwa nijabule lonke ekhaya yena nje lo muntu ohlala emva. Bathi ngiyamtshela ukuthi yasi kunento ezayo athi ngangibali mina lapha. Asenje ngiyeke uhleza kwathini akathindeki noma menzela yini uhleza njani kwathini bahlupha labantu abahlezi bakwathini ngoba makujabule bona bafuna sijabule nathi nasebona sema right bahleka bafuna sihleke nathi namhlanje kwamele usindiswe baba indaba yakho kwathini into engekho God is setting you free from it in the name of kwenye platform wathi solo ngazalwa angaze ngaba nawo lo moya wokunkunkumela lento yokulwela into engekho bafika abafowethu ngoba banenkani mina inkani nginayo kodwa ngiphumela nayo ngaphandle estradina ngidina ngaphakathi kwami ngoba abanye benenkani sowule Shoprite uyatrenda sowule stradina uyatrenda inkani yakho funa ilawulo uJehova inkani yakho funa uyichanele uyisebenzise ukusebenzela uJehova in the name of Ngenkani kanza kwethu inkani yami yokulanda umuntu olahlekile mina ngiyamanga ukuthi kuze namhlanje wena sowusafuna isiwasho kuze kuvuleke impilo yakho uzogibele lana ugibele ulandela aba-4 profeta ulandelela isiwasho wena sowusindisiwe ulandela the devil is a liar Satan unamanga sahlewa ngenane eliphakeme sahlewa ngegazi lomuntu in the name of umuntu akasindiswa enye into esimbona ngayo manipulation. They manipulate you these people. Laze hlobo lenza ngathi ma victims kodwa inkinga iqale uphi. Ndaqale asusa ukhuku nothuthuva bese emva kwaloko bese uba njena i-victim. Bese ngabona ukuthi bangamshaya ngoba khona abantu abazokumarinate bese uyakhala athi mina bengingasho njalo awungizwanga kahle mina ngikuzwe ngale ndlela ngikuzwe ngayo sebaqala bammarinate so zenza i-victim so ufuna ukufonela amapolisa ayapha amaphoyisa ngoba uphela osuse inkinga. Manipulation. They will manipulate you. They will pretend to be sick when they are not sick. They will pretend to have bipolar. Ngoba kula malanga siyadiagonize via WhatsApp, via Facebook and via TikTok. Ungathi ngine bipolar mina. Awuna bipolar, awuzange sokulungiswe. Udinga abantu abaqondisa ekhaya bakunikazana umthetho. Abanyazathi ngine bipolar. Athi phela mina ngine bipolar, ngicela ningithole. Yini le bipolar ivuka uma une boyfriend wakho? Bipolar isavuki amama usemkhweni bakho kodwa mawusesonto eninkalele ngiyakhumbula uprofeti wangiprofeta bathi ngathi ngine bipolar awuna bipolar yedelela wena namhlanje siyakuthandazela uJehova ayisuse lento in the name of Thank you Father for your ears on the prayer umuntu osilalele uJesu umuntu osilalele ubani just thank you Father for your ears on the prayer now kunye is manipulation. Manipulation frequently dominates their lives. They will manipulate you. Kuna bazalwana abaright empilweni kodwa ba pretend ngathi abekho right. Yeah, ngamasibomu. Anikhuke lonke esontweni. Anikhuthuze lonke esontweni. Uhleza idla nomntwana ongqolile. Athi asinayo insipho, asinabo ukudla, asinabo nje okay. Bengicela nje fanele ngingamnikeza bona ngihlanganisa imali. Limnike. Kuphela nje 2 amaveki. Besiphinde uyabuya kungena abafana bayithatha yonke igrosa sikhohlakali semanipulator umuntu uhleza nendaba ezibuhlungu dibana nomunye lapha
e-spa right now, ungene e-spa azi ukuthi uyathengiswa e-spa. Nesi my brother, uyazilanda bengifuna ukuthenga isinkwa ngathi nalo bhuti loyo ukunikeza imali yesinkwa and ngiyibonile 20 rand yanena. So ufuna i-20 rand ngiyibona naloya ukunikeze i-20 rand ngesinkwa. Uyifunelani kimi manje ngoba naloya kanti ufuna ukuyothenga sakuphi isinkwa? Ngisho ufuna ukuthenga lesa 58 rand isinkwa ngoba bamnikezile into. Kunabantu abazenza ngathi bahluphekile kanti abahlupheki. Nawe uyamazi mama loya othi Eastern Cape kodwa solakala. Abakizwa labantu lapha downtown uyamazi nekuthi uhlala kuphi amakhona wakhe sengifuna ukuhamba nge-Eastern Cape umntana uyakhala manipulator. Bengicela nje noma nginikeza yona ngithi uku-eda na next week nge-Eastern uzumangale le mali yakhe yase-Eastern Cape ayihlangani na i-manipulator ngoba asindiswa in the name of lehlobo lithi malifuna kuyakusoka SOGA lenza ngathi liyagula. Funa kusoka lenza ungathi liyagula. Lapho sizana sesontweni ngoba nangabe ungena discernment ungumfundisi ungathandazela abantu abangena amadimoni bazama ukumanipulate abazali baze bambambe beze ngaphambili beze naye vele ngazuthi vele uyafa usabeze phambi kwakho na uthandaza fire uphinda to fire up uphinda to fire up fire mawungena discernment ungathandazela abantu abangenawo amadimoni kanti bayazi bamanipulate umzali bafuna 500 abanikeze 500 baphile same time. Ubona umsaka grind ama-wings ase-KFC mawulambile shano yekela upretenda njengokugula ngoba konke okuhlanyelayo uyakuvuna wapretenda njengomuntu ogulayo uyogcina ugula ungasinda. I prophesy every spirit of the manipulator namhlanje uJehova uyasusa in the name of bengafuni chance kuza la kodwa ngiyeza manje. Omama nina enabantwana baby mama nikhona la Santa baby mama singing, I am the mother and the father of my daughter. I'm the mother and the father of my kid. Phamsi sanda ngengulimaze. Phamsi sanda niyekele ukuthi abantwana bayagula bangaguli. Aniyekele ukuthi abantwana bayagula into egcine seyibulala abantwana ukugamba manga manifuna ukuganisha obaba beingane zenu. Aniyekele ukuthi abantwana bayagula bangaguli manipulator Sunday usha ama-tongues nana kanti umanipulate umntana abantu lengane mele ngisendeleyo nincane phela ede yakho lo mntana kayena walo baba kuphela wena nobabili. Engathela ngizithengile azimneli ebenzampinga ebenjani sithakazinye ngithi ngiyazijikisa bathi lapha ngeke sithi unamanga zimnela kahle uthele nosize omkhulu wena mfaka amakhosa ngiyazijikisa ngibona ngisesitolo ubunamanga uzushuthi usesitolo nalo shopkeeper or whatever they are called azakufakazele kanti ukamba manga sindiswa namhlanje awubangalela isendawo namhlanje kwamele usindiswe in the name of bakhona abantu abasebenza kule ndawo le phamsi isandla sakho ngesikhiphe semali. Bakhona abantu abasebenza phamsi isandla sakho kakhulu ngenza kwehle isibusiso manje ngenza kwehle isiprofeti usungaphakamisa phakamisa isandla sakho mawusebenza kule ndawo as high as you can. Hey bantu abasebenza aniyeke ukuthi aninamali ninemali aniyeke ukuthi imali ayingenanga ingenile aniyeke ukuthi imali aninayo kodwa ninayo. Kunomama owamshiya emakhaya lokusohlale Witbeka awusayisendi imali ekhaya uyohamba emhlabeni umthengele ingubo enkulu engaka umthengele casket ekhipha umoya kanti le ngubo uyifuna manje uyobulawa amaphaza abulawa yumoya yekela ukugamba manga thumela imali ekhaya thumela imali ekhaya akushumayelelo amena siyaqondisa thumela imali. Boyfriend yakho uyithengela ijezi lebhola nomama kuyayideserve ayiphinifa. Angabi boyfriend yakho uyithengela ijezi lePirates leChiefs ngithi nomama wakho uyayideserve ini. First God, right? First God, may God bless you. May God bless you. Anger, manipulation. You see now, my friendships are money. Agapheli ngoba sithakathiwe. Ngoba prophet okuncane lokho amashapointa bakufika la ukutshela ukuthi ngibona isithe emoyeni wakho sibe singekho. Inkinga nje unomlomo omubi.
awukwazi ukukhulumisa abantu, awukwazi ukukhuluma nabantu, awukwazi ukusebenzisana nabantu, ukhulumana kabi abangani bakho bakutshela izimfihlo zabo bese bazibona ku TikTok ngoba ufuna ukutrenda ngendaba zabantu wena ubhizi ngabo story time. Subscribe, follow me, like, share, report. Usho ukhuluma indaba zabantu. Profeta but wafaka isititho awuna sititho awukwazi ukuyiphatha awukwazi ukuyithima khuzeka in the name of Jesus. Thank you Father for hearing my partnership nabantu besebenza nabo babaleka neimali zethu masidibana nabe town sobagula athi ngicela umfundisi akasithandazele ngikuthandazele ini ngoba udliwa ile mali yami okwenza kwabanye abantu kuyokudla okwenza kwabanye abantu kuyokubuyela okwenza kwabanye abantu sometimes akuveli ngale ndlela okubheke ngayo uvela ngenye indlela awuyekele ukukamba manga awuyekele ukukruga abantu wena awuyenzi lento othi uyayenza wena ukruga abantu yekele ukukruga abantu in the name of improvement. Belaze ehlobolela ama-Ponzi scheme unikeza 100 rand yobuya seku-500 wena na wazi waba nomshina wakwakha imali iyobe i-500 yakuyela ubani akakho noyedwa eyambuyela kodwa nawe bese uyangena ngoba nawe understand ukuthi inkinga yakho udliwa yini ufake 1000 ukanti kuyobuya i-9000 abantu abafuna imali abakwazi nawe awubazi nawucabanga ukhona umuntu omnyama ongakunikeze 9000 wena sihlala nawe khona la elenvi khona bakunikeza boyfriend yakhe kunikeza 20 rand okujika ubuyele esinambeni ucaba ukuthi ungalunga ube nomuntu ongakwazi akunikeze 90 rand fire man. Let's continue now. So nako kunye okulimalayo if you don't have Jesus finances imali ziyaphela. Imali zenza njani? Ziyaphela. Imali ziyaphela ungena kufomo ungena kule ndawo leza ngoba manje nakujika khona kune tavern yabo wazi ukuthi iroom kaSipho lela seyithaveni manje seziyawa zonkungu sekunabantu bakhona makujika ikona sekunendumba ujika ikona kune tavern ujika ikona yabona manje sesikwenzakalaini ensukwini zokuqhuma ujika ikona nje sekunendumba ujika ikona sekunomuntu manje une tavern yakhe hayibo bekuyindlu kagogo lokwashona ugogo seyithavena sekuyaprove manje lana yaba bemile phambili abombani bavumela nabo yebo yeyina can fire. uNkulunkulu akasize finances water finances imali ziyalimala mawungena Jesu imali ziyaphazamiseka mawungena Jesu ngoba uthenga into ungayidingi omama beyikaftini bakhona nje la omama oTupperware yale cup lena angazi ngiyifunela kodwa ngiyayithenga lena i1 liter kodwa lena i1.5 abeka amakhapha bezela kubo 4 nama flask amangako uzowenzani ulungisela liphi iqhwa uhlala eMpumalanga ngoba phela akuyabanda kona ukuthi kodwa abantu ngaleyo ndlela kodwa kunomama nje namhlanje othenga enye flask unomuntu uthenga ijazi namhlanje kodwa leli alithenga kuqala usayaligcoki seze elinye liyamshiya makalifakile uhamba so ngathi uSuperman lejaza ngoba walithenga 2021 ukuthetha kuvela iCovid akazi uyithengele lezi zinto abanye bayazithenga ngokusathana ubusa ngaphakathi kwabo iwardrobe igcwele manje abazazi into ukuthi bazithengele ina ngokusathane ubusa ngaphakathi kwa umuntu athenga isikhwama phezulu kwesinye isikhwama kanti usazothenga esinye isikhwama bendathenga esinye isikhwama uzumbuze kanti yini ufuna ukuyifaka kulezi khwama zakho ezingaka sanibonani Steve Madena umphe uyabheka phasa awubona Steve Madena umuntu ayisengesikama sisha saka Steve Madena mosa awunali rogo lalesa esinye ozithengela simanga angaze ngasho kanjani impulse have made Christians broke ukuthenga into because it's on sale has made Christians to be broke. Siphuye nje asinazindlu sihlala emkashweni ngoba sithenga izinto njalo on sale ngokusathana uyabusa ngaphakathi kwe lack of discipline nabo kunye greed greed balimazile abantu thina sibona abantu even when it comes to political parties umuntu onemali bathi ugwinya amamiliyoni uma ngathi uwagwinya wasephi phela ngoba ngabe alethwa kithi azosiza umphakathi angakhona ukuthi umphakathi amamiliyoni do you know why lo muntu une greed imali ithi phumile to allocate for lokho ayihle
Nakahlanganisa imali nje la esitokfela August ngenizwane noma nikholwa bazalwana abangaba nesitokfela August abasezwani ngoba omunye sozenza umuntu ongaboni angiyazi le mali ilahleka kanjani ngoba kune greed. Abanye abantu bayithanda imali to that level yokuthi baze babe greedy when it comes to money. Athanda bonke abavalela abanye abantu. Ngasinamathenda sonke la wibheka kodwa kunabantu abadubula abantu emayini. Mawuthi ufuna ukuyongena nekhampani yakho bakudubule emayini. Mawuthi ufuna ukuyongena nebusiness lakho emayini bakudubula. Kunomuntu ongasakhona nokumanage amatraka wakhe kodwa ufuna ukudubula wena uza netrailer hayi netrucker because of greed. Asikaqashwa nje mayina ngabe siyasapha phansi abanye abantu kodwa basebenzisana nabathi nepotism bafaka omzala abangawenza umsebenzi emayina imayini izivane ngoba une greed enhlizweni zabantu. They are greedy. Bafuna imali ze bantu abasha bala abasebenzi into ebenza ukuthi bangasebenza kunomuntu omdala noma emsebenzini ohamba kanje akasayibona nendlela ungena endaweni wrong atsenze office la akusiyo office it's the toilet. Nomdala ngabona office angene toilet ngoba abanye bane greed atamdala sesifikile isikhathi sokuthi awuyayeka emsebenzini aqhubeke ngenkana because of greed. Abantu mayini umuntu usafuna ukukhatha ilahle angabona emehlweni. Umuntu usafuna ukukhatha ilahle ihealth yakhe ingasamvumeli abribe abantu nalatheswa khona abantu abafit ukwenza umsebenzi bavalelwe ngoba kunabantu abagreedy abama HR baphela uhambe nesontweni ngoba ukhona la obukhona la kaze mina ngashaya neto ngishaya ngoba ukhona la. You are too greedy. Ma-RDP wayephuma mahala when I was clockisa imali sikhohla alisomzalwane. Udushama times la i-RDP yayi for free kodwa sakhipha 15,000 siyamazi phela sithule nje siyamazi because of greed. Because of greed. People are greedy these days. People are greedy these days. Mismanagement. Now was a party man. The last show when party man liyahlala. Aligezi nokugeza selifuna get down. Yeah, umuntu ungena shower manje ageza izandla ageza ubuso sofuna get down. Akasakho the prophet have released a lot of millions for the people that serves in my church. I pray for people imali ya Rafa, imali ya Provident Fund, imali ya investment. I pray for people imali ya Puma. Abahlala nokuhlala ku service. Bahlala kanje. Basashumayela basakhona sibafuna ukuyothenga manje. Yes man of God, I receive abaqeda baphuma nefona akekho abafonelayo bafuna ukuyothenga. Mismanagement of finances because the devil songena enhlizweni yakho. uJudas bekahamba noJesu kodwa uSathane wamngena enhlizweni yakhe. Ungahamba nobaba kodwa besiya ungena lento ingumoya. Asathi uMpostoli Paul umathi yabasephero impande yebitterness ayingabi ngaphakathi kwakho ngoba ilimaza abaningi. Wasoshumayela namhlanje. Usoshumayela namhlanje noma ngiyafuna noma ngifuni siyoshumayela namhlanje. Uyenza ukuthi angaze ngathi receive your car ngoba iyaphi imoto usayakwazi ukuyiphatha. Wena usahlanyiswa amantombazana uvele epakile uyagijimisa yile blood ngapho uyagijimisa one long break uyamgijimisa one fika uyamgijimisa one mabela amancane nawe uyamfuna into inkinga ubangalela kunikeza imoto ngoba uyobulawa igula. Some things God will release will never release to us. I pray for you. Yakuthandaza ukuthi uNkulunkulu ayishintshe inhliziyo yakho. Abanye bawulimaza umoya wami laba abashadile bese bagijimisa nabantwana bethu abalapha ngikuphi kodwa lapha ecorridor hit. Bona ubaba onomkhabo ongaka i5 liter yeJojo tanker agijimisa umntwana lapha i2000 elika nabo uyakubona kusayakwazi nokukhuluma ngabakudlalisa ukuthi hanana usesekuncane kodwa ubaba omdala abelokathi ngiyakutanda umthandane umntwana ona 19 umuntu ongeneli is because akanayo uJesu because akanayo bani uJesu. Lisufana nolwandle oluphazamisekile. Aphazamisekile abantu sihamba nabo aphazamisekile abanye bazihola kodwa siyababona ukuthi baphazamisekile ya abanako ukuthula. Uyazi ukuthi mangavela umuntu oqebile la khona bangahleka ungahlekisi next uhleli duzane naye
so busy yasimala ngeke akukashe kodwa wathi uzokukasha labantu laba babafuni abantu abahluphekile lokahle eduzane nawe nje uyasho uzamfakela umoya wakhe nangamthinta noma khawula isandla uyabona ukuthi usibeke kanje uthi umfakela umoya wokuhlupheka thina nawe baba siyazihluphekela kwamele sithwalane sodwa bonele ntuthwane engivikandina angeke ugijimisa abaphezulu akuphakame thina sanyathelane lemvile asindawo umuntu angakulift kodwa uzahamba ngemoto encane shothi kuba wathola le range wawuyithandazela boyenza njani shothi phela besiyodlela kula mavili ekari yakho uzalona ngathenga nje imoto enkulu esontweni so ufuna ukuzenza i-chairperson yale ndawo awuyona i-chairperson ngoba abanye benonilahlekiswe ma-possession kodwa ninayo uJehova lahlekelwe izinto nilahlekelwe uJehova ngoba nifuna izinto la kuJehova bese ziyanisusa kubani kuthi wamemeza uAdama wathi yilo mfazi omnikeze yena ongenza sale ngishifta kuwe ungavumi izinto zemukela from Christ zikususe kuChrist hlala nobaba uDavide kajabula babathi asiye endlini yenkosi our happiness is found in Jesus our joy is found in Jesus our excitement is found in Jesus. Kodwa nje sesikhulume nawe ke manje masusindisiwe ngoba umunye wangibuza athi mfundisi ngiyabuza isindisa ngiyasindisa bese kwenzakala nami ngikhuluma ama-tongues no you can be saved and not speak in tongues. I can tell you the truth. You can be saved and not speak in tongues. Yeah, ungasindiswa kodwa ungakhulumi ngama-tongues. Yeah. Because abanye benu seniyajajana ngoba awena ubasindiswa kahle wakhuluma ama-tongues nina nikhuluma ama-tongues kodwa nomona so ungasindiswa ama-tongues uNkulunkulu usho ukuthi usengakakufiki ngale ndlela ukuthi uwakhulume usakha le fruit of the spirit ngoba nibizila rekamara barashiria kana kodwa unabafana abawu-14 abala ngaphandle lero goligqokile nje i-shame card yakho yakhishwa ule mfana wahlukana naye mfana athi bakavela la athi lela hambela lathengwa yini lena yakashayina lela just lathengwa yini lena yeah hamba nathi nje lana nithi ngiyakholwa nina kodwa nengubo oyimbatha endlini yathengwa umfana owade wahlukana naye nina ngabona umphupha nina nilala nezipoki ngoba zonke izinto esengina kunomuntu ola iketela yavela eleshengeni istofu umuntu engathanda ayikho into abayisebenzela umphetho phela ngaphezulu amashidi pillowcase ivela ngabantu othandana nabo khona into abayithathayo abe nofika nana emshadweni senshama tongues lana kodwa abafana bendawo bavela bakufonela bathi kuyabanda uvele ngapha sikhona esikhulu ngathi coach nawe uyekhona phone esikhulu esingaka nesiketi sakho sesonto lesi esingiyasithanda phela inketi leza esingathi simalivilivi sesilka so uyakhona kamfana siyendodeni kamfana yakobusho ngesifutshane esincane ngathi sejuba uyakhona usize 28 ogqoka size 9 isicathulo kodwa usize 28 khanda lingaka sindwa ikoloto uyakhona ngoba uJesu seyakamngena enhlizweni yakho oh Father help us lithi babheka kuye kodwa ubuso babo basebuyakhanya abonakala ishema ebusweni yenkanza kwathi sesibabhekile abafundisa abasizana nganexa asibhekele kuJehova manje sesibabhekile abaprofeta abakasizi nganexa ozosiza ubani uJesu phakamisela amehlo wami ezintabeni usizo lwami lufela phi na usizo lwami livela kuJehova ngiyamthanda uJehova ngoba unosizo my father has a helper and what in Psalm chapter number 20 it will send a helper from his holy healer from his sanctuary in the book of Zechariah it will send a helper from his holy sanctuary in Zechariah chapter number 3 it rebukes Satan we serve a God on a man yokuzu Satan ongene bantu bakho ongene endodeni yakho until kuzeberata only Jesus can rebuke the devil over your life. Malachi chapter number 3 verse number 11 the Bible rebukes the devourer over your life. Malachi chapter number 4 verse number 2 umlilo kaJehova refines the soul of a person. Unomlilo baba oshisa utothule izinto zomhlaba. Zechariah chapter number 2 ithi kunomlilo ozungeza abantwana
bakaNkulunkulu. Psalms 139 lithi Jehova ungizungezile ngaphambili nangasemva. Psalms chapter number 40 lithi uyamkhipha odakela. Psalms chapter number 68 lithi uyamlwela nabalwa nama. Psalms 109 lithi amagama wabo uyawacima. Even in the book and the history of love, we serve the mighty God. Psalms chapter number 3 lithi bangeza balwe nabo kodwa ngeke bamnqobe. Psalms 91 lithi okubi kungasondela kodwa 1,000 ngapha 10,000 ngapha kwakuJehova akusibelela. We have a God. Sinonkulunkulu onakusiza wena. Engathi ke Jeremiah 29 lithi iBhayibheli masimfuna ngayo yonke inhliziyo. Verse number 13 lithi siyothola ilabo. Uthi ngiyothola labo abamfuna ngayo yonke inhliziyo. Ngayo yonke ngimfundisa ukufunda baba. Yabona umfuna uJehova njengoba ufuna leRenard lokungena kaBolt. Bazalwane. Indlela esifuna ngayo umshado. Banaka indlela esifuna ngayo uJehova singangena ezulwini. Indlela esifuna ngayo imali basingafuna ngayo uJehova singayithola le mali. Matthew 6 verse number 33 it is seek ye the kingdom of God. It is the rest will be added over your life. Matthew 7:7 it is kela uyophiwa dondosa uyovulela funa uyofumana. John 14 verse number 14 lithi kama bengayima egameni lami mina Jehova ngiyonikeza. Luke 19 verse number 10 we are saved by our Father. Luke 10 verse number 19 no harm will come to us because we have God. When you belong to God, you are protected. Vikelayo uNkulunkulu. Idlozi lakho kumele kuvikele. Ugogo wakho nawo bamfihla ngekho right. Idlozi lakho kumele kuvikele ungakwata angeke likuvikele. So wena ngakhe mathunena wabeka utshwala uyocela njani usizo umuntu umnikeza isavana. They don't save you. Ngoba labantu ofuna ukuthi bakusize badakiwe manje uyobahlabela nje badla inyama bese baphuza utshwala balala ngoba njalo bakaphuza umalume bekadaba bese uyalala. Abaphansi ngeke bakusize. Incwadi Isaiah 59 lithi iBhayibheli unendlebe yakhe engasona isihulo ukayizwe imithandazo unesandla sakhe esingafinyeziwe kubasindise. God will save your soul. Only Jesus will save your soul. In the book of Exodus, isindiso ayiveli ngelinye ikhala elika Jesu kuphela. Elika Jesu kuphela. Noma banomfundisi onama-followers amamiliyoni kodwa mana uJesu abenaye nibamba isibhabhadla ngezihogweni. Uyahamba naye umntabule iy'ncathulo zakhe ezinedust kodwa uyezihogweni naye. Ungabamba isuthu yomfundisi kodwa ngeke ungene embusweni. Lithi indlela yokungena uJesu kuphela. John chapter number 14 verse number 6 lithi ngindlela neqiniso lokuphila. Lithi akakho baba angakendluli la kuJesu. John chapter number 1 lizwi bekaNkulunkulu lithi konke kwadalwa ngezwi. Colossians 1 verse number 16 lithi konke okubonakalayo nokungabonakala lithi kwenziwa uJesu kwakhiwa uJesu sakhelwa uJesu. Galatians 3 verse number 26 lithi sembethe uKristu. Galatians 6 athi ngembethe imivimba kaKristu. Siphila ngoba sinoJesu. Siphila ngoba susake lento abafakisela nasandleni. Ukuhlala ufakela sandle ngeke ukusiza. Uzenze pitbull. Ukuhlala ubekela ntanyeni ngeke ukusiza. Imuntu ozokusiza uJesu. Yokugaba konke ubuhlala ungasizakala. Kodwa ungaze wembathe lo muntu abathi uJesus. Kufika kwakhe impilo yaBlackmail amehlavulele. Kufika kwakhe impilo yaZakeo yagoduka. Ukufika kwakhe impilo yomfazi onomopho yagoduka. Ukufika kwakhe indoda yaseMagadala yasinda eguleni wayo. Ukufika kwaJesu kuguquka impilo yomuntu.
When salvation enters your heart and enters your life, insindiso mayingena empilweni yakho, your countenance, your profile, your face changes. Ubuso bakho buyashintsha, unikezwa namandla amasha. Your bearing as a person changes. Redemption reverses the visible mark of sin. Once you are redeemed, as I tell you, Psalms 51, restore unto me the joy of your salvation. Because you are being restored by God. God restores all the signs of wickedness in your life. Kususwa nomona, kususwa pride, kususwa nezinezikuphaya, kususwa manje omthakatha, bese udalwa ukuzareka kusha in the name of. Let's go. Kuyabuyisa nje isidima sakho. Wena washa izandla ukuthi bakwenza umakhwapheni. Umphakathi ubhekile. Wena wajola nomfana ojole nabo bonke abantu. Elokishini nawe wazifaka khona kulelo dibhe lingagwaqwa. Akho nenkomo zendawo ezigeza khona. Wena waqoma indoda yomuntu bakubhekile abantu bakukhuza wangezwa. Wena wadlisa indoda yaphalaza uhamba phezulu kwehlazo ukusindiswa kulethe isidima sakho. Wena wawuphuza phambi kwabantu ukhame uzuyikhamele uJehova ubuza ubuyisa isidima sakho. Wena walahlekelwa umuntu owawuthandana naye ngoba ukungasindiswa kwakwenza ube nepride, ungakwazi ukukela, ungakwazi ukubonga, ungaboniseki kunenkani, ubuzwa idimoni lenkanuko. Kodwa isindiso ibuyisa isidima sakho, ubuya ube nesizotha, ubuye waziwe njengomuntu osindisiwe. Encwadini yaMark chapter number 5 lithi ebekahlala emathuneni amemeza azayisika nomzimba. Wathi makafika uJesu amphulukisa, lithi bathi babuya labo babuya etanga, lithi bamthola sekagezile amuhle. Ngoba uJesu uyakwazi ukwenza ube muhle. Bantu nabakakhuluma kabi, bantu nabakahleba, bantu nabakahleka bahlekise ngesimo sakho, kodwa kunaze kufika uJesu uyavala baba. Uvala ungasuthi ni richer ngoba vele linkabile akakhona ubaba in the name of divine presence. Okunye kuzale sindiswe divine presence. La uvela khona baba, uvela negogo. Ewe thina sithakatheke noma hlwepha nini, noma hlwepha kuphi. Asithakatheke thina uya-unloyeke bona. Numbers 23 verse number 23 lithi akakho ongathakatha u-Israyeli, akakho onganloya uJakobe. Asiloyeki thina, asithakatheki. Kunini basigudla baze basibiza kwehlavu siyaphaphalaza, iinyanga ziyathumela kodwa kuphuma ngapha kuphume ngapha. Athi Psalms 92 sifana nomsidari baba. Yebo, we flourish when we are in the house of God in the name of Father. Send we have divine presence, divine, God restores a person. Uzuzizwa na ukuthi yabona sengibuyile manje. Ayabangeza abantu. Unawuzo ukuthi yabona sengimile manje. Yabona ifilter ikusizile phela wena. Ya ifilter ikusizile ithombe zakho zonke uthi uqeda ukuyishuta zo 200 udelete 198 kusale 2. Nakhona kulo 2 solumundi udinga ifilter uzulungise. Mase unoJesu uyakulungisa ubaba. Mase unoJesu uyakufine tune ubaba. Uba muhle nje udobela uvaselina baze bathi sitshela ama face products ubatshela ukuthi cocoa butter vaselina kuphela uhlulekisa abantu abajovayo ngoba uJesu sophila ngaphakathi kwaphakathi. When you are a self person, you carry the light of God. Ngeke kuthiwa kumnyama kunoJesu. Phakathi empilweni yakho inhliziyo bayihlalisana noJesu. Ngeke kube nenhliziyo embi unoJesu. Onenhliziyo embi akanaNkulunkulu. Onomhobholo akanaNkulunkulu. uJesu uyayilungisa inhliziyo embi. uJesu uyayilungisa iqondise inhliziyo embi ibe right. uJesu phela uyayilungisa. Uyahamba yonke itherapy, ukhipha imali. Lithi iBhayibheli lithi ithelani imali eyintweni ezingenamsebenza. Uyahamba konke ama-therapy. I am depressed. I am depressed. You are not depressed. You are oppressed because you have left the Father. But when you go back to the Father, even depression will leave you. Even oppression and suppression will leave you in the name of. Depression will be right. And in that direction back to Jesus.
ya umlehlabelayo uthi ngifuna ubuso benkosi ngisenegashuri ngifuna ubuso benkosi yabona uma ufuna ubuso bakhe konke engashintsha empilweni yakho. I'm telling you, onke amadoda odlala ngawo ngoba unaJesu. Ya onke amantombazana awukephi imali ngoba amantombazana ayibona imali ayihleli ngeke ngikhona athi lona upopile lo sondele intombazane enhle izibrush slave ikubasha la ngemuva la ikununge konke ubuqopho ingaze kufake nolimi la endlebeni la ithathe yonke le nkani yokuba indoda usale usiyebhuyebhu nje ngoba kufake ilimi khona la azagubhe yonke la apricota makaqeda ukhiphe yonke imali thatha yonke ikhadi lihlale kuye ngoba vela unayo Jeff ngoba phela unayo bani ubroke manje kodwa uyasebenza ubroke manje kodwa uyasebenza masikubuza imali yephi uthi dlwe ipoko kodwa masithi siyabheka lapha kule statement sakho saka Capitec kunegama esilibonayo lapha la offense elivelayo kunegama la Solomon elivelayo uSolomon odla imali yakho akusiya amadimoni ngoba siyathanda ukumfaka uSathane kanti bantu abakhohlakele yithi umzala nonjani onenyanga ku speed dial umthandazi bona lo mama engimaziyo la lengivile ongumthandazi uthi manje uhluphelile akuthandazela umzala bese uthi khona lo mama engimaziyo angisho ukuthi ngithintele uNkulunkulu kusekwa uyalekelelwa uyalalelwa uJehova akasekwa uzimele is a self-sufficient God uzimele uNkulunkulu wethu in the name of Let's go now. Naku ngifuna ukhanyisa la ngaphakathi uJehova. Umoya wakhe yakhala, inhliziyo yakhe yakhala. Uba mhlophe la ngaphakathi. Ngoba senibleachile nje. So ukhimile wena waba nsundu waba kuhle. Wesafunda nawe wena. Siyakwazi thina ukuthi uDavid Bond wena so yellow bond manje akunankinga Nkosi yami umuntu nomuntu uphila ngeenkomo zakhe kodwa inhliziyo ayingabi mnyama kuyellow bond inhliziyo ayingaboli kodwa ngaphandle kube umhlophe somebody shout fire. Let's go now. Illumination now will be seen even in your face. Yabonakala nobuso bomuntu onoJesu ngaphakathi. Yabonakala asigugi man no Jesu ubonaka ubona intombi nje ndala unangaka mama athi na 82 muhleni lapho muhleni kodwa lo ohlala ekhaya uthakathayo lombona nje uyasho ukuthi uyabona uSarafina noma ngabe ngizaka ibamba imfene yakhe kodwa ikhona umbuka ngoba ugogo ongakasindiswa simsola ukuthi uyathakatha ngoba sindlela kuzo ngoba phambili wena usonke ngayo uyobatshela ukuthina abazukulu if ungakasindiswa ngiyakuzomoza ningatshela umama umustufuza nje ngathi ukhuluphele kangaka mama unaJesu ugwele yini kani la mpilweni yakho usindwa yini ngoba funa ngawe nomustufuza waJesu. Yabazi mama laba abakustufuza sontweni ukuthi nakuthiwa banikeza umthandazo uzobathi siyabonga libona bakholwa akasinto uzawuthini inhlamba mama unenhlamba ihlasimisa umzimba ngokukhuluphele nje usindwa inhlamba Jesus nomona my God. So the Father now in the letter of dignity, twins, nokuthula ngaphakathi. Abanye abantu zihamba namateksi ubona bahlafuna umoya. Hlena uteksi nomuntu umuntu uyagula. Kungathula nje ungadlala music eteksini. Noma hamba yedwa estradini. Uhlafuna umoya ngoba usindiswa ngoletha ukuthula emoyeni wakho uJesu. Sex will not save you from that. Ungalala nabo bonke abantu ngesigwale lesikhala sigwale sokuJesu kuphela. Ifika sokuphila ngeke igwalise lo wesikhala lo. I-brutal fruit angeke igwalise le uyodakwa nje ube nabantwana abangenayibongo. Nkosi yami ningixolele. Ngishilo ngathi angizela umnikelo ngizele abantu abazozinikela kubaba.
Asithubeke kodwa now uNkulunkulu lethe peace ne-confidence before God. Uyazi ukuthi abanye abantu abagezi kule service ngoba besaba uNkulunkulu. Bayazi ukuthi baphambene noNkulunkulu. Usathanda ubatshela ukuthi mawuya lapha uNkulunkulu uyolwa nawe. Uyakwemukela. uJehova akabalelani zonke uyakwemukela. You can go back to God. I want to say this. You can always go back to God. You can always go back to God. And Moses Jesu noma ngayimali siphelile uyakwamukela. Noma ngabe bawusize 42 manje so 28 umathambo iPirates akunankinga uJehova wenza njani? So kulahlela abantu phela. Ngozogulela ngapha mawuhamba sekunqwala. Ngoba usidecide lewe lokuphuma kuJesu. Kuyangenwa phinde umuntu yakhona ukuyiphumela. Uyanezwa mos. Uyakhona ukungena bese wenza njani? Kodwa njalo mawuphuma awubuyi right ngapha. Ukuthi isikhathi asinaso ngeke akukhazela ukuthi ubanjani. Manje ngiyakubona lapho ukuthi isikhathi awusenaso. Athi siqhubeke manje inner peace and confidence before God. Ngabona mina ngithandaza. Angiyenze into yokukhalela into engekho. Phambi kwaJehova. Mina ngiyasmile nokusmile uma ngikhuluma noJehova. Because I understand ngikhuluma noBaba. I'm talking to my Father. Angiyenze lento uNkulunkulu. Angizange ngiyenze into lo, angiyoze ngiyenze abayenzayo siyanibongela. Kodwa mina ngeke ungithole la. Because I can't speak to my biological father like that. It means my spiritual father la ifuna ngakhuluma kanjani. Ngoba ngikhuluma noBaba la. Lithi manje sesinobuso bembulile and we are seated at the right hand of the Father. So there is no need of saying Baba ngeke kanje. There is no need. If you're talking to God, talk to Him direct. Don't fake emotions. Don't be an imposter. Don't fake tongues. Don't fake presence. You are already in the presence of God. Yafika kwelento uzo ukuthi no khona lo muntu okhuluma la ngaphakathi kwami yakilawula. Yebo sometimes izwi laJehova lihleli ba rough according to Psalms 29 kodwa uJehova yakilawula uba ne-order mawunoJesu uba directed and aligned. Bakhuluma uBaba umsinda ubi khona ngoba kukhuluma ubani khuluma ubani. Anyone who speaks directed by God, they have the power to control even the atmosphere. The atmosphere of your life, uthula yonke into in your life, because they are directly speaking from the throne room of God. Akube lesiphithiphithi emoyeni wakho bakhuluma umuntu akhuluma la ubani uJehova. Khuluma ubani? Isaiah 40 verse number 31. Ngishilo ngathi siyabhala. Angayimbiza ngizokuneza wona ubuyela naye ekhaya. Sikhwayana sigala nje ngizokuneza sona nje ngihlula abathakathi lo. Anginayo. Ithatha la ubashe na impande na uzoba right. Ngeke ube right ubashe impande. Awusona isilwane. You're not a maggot. You're a son of God. You're not a rabbit. You're a son of God. You're a son of God. They that wait upon the Lord, they shall renew their strength, and they shall mount up with wings like eagles. They shall mount up with wings like uba strength. Alapisa abantu abanganaJesu. Noma hamba estradini uyombona nje. Khona mina ngithe nangiza ngapha ngiyambona ukuthi yamuhla lento nomhamba kanje. Dr. Njani hamba kanje. Uyabona ukuthi udliwa ile addiction. There is no strength noma hamba. Unye umbonile ngapha hamba kanje ngapha ngasepark. Uhamba kanje there is no strength. Unye umbona simba inkinga zakhe noma hamba umuntu hamba kanje. Uyabona ukuthi uyendlini Nkosi yami uyendlini kodwa umoya wehlukene noJehova. Ngokuthula kuvela kubani? Indoda ingasihlale ngaphandle emotweni before ingene endlini bowazi ukuthi uyinkinga. Angisho ukuthi wena ngenzeka abantwana iproblem kodwa nje unenkinga. There is a problem. There is a what? If you carry God, you carry what we call visible brightness. Visible. Uyabonakala. Noma sebumnyameni so uyambona umuntu noJesu. Nomuntu okholwayo nisetown. Yakholwa leyo mama nami. I cannot prove it yet, but ngiyambona ukuthi wenza njani? Yakho. Wena bakubona nje line lokuyo face.
bakhathala phambi kwakho sigcina la jikani nina sogcina la abasasho nokuthi akusala umndeni nawe bathi sigcina la jika sisi kumelene ulinde bani jika manje ngikela fanele ngifame ngikela manje ukhulume nesiphungu bavela bathi talk to my bank asambe ngicela mase ngegama lika Jesu kale bizo la morena Yesu ungasizakala ngoba ubuso bakho abukhanya thina siyakhanyisa ukwahlala ku meeting bakhulume bonke uthule bese lo mnikazi we meeting athi eish man what can you say but because there is this brightness ekhamba ngakuwe there is this radiance ambience ohamba nayo there is a must because no Jesu ngaphakathi kwakho family meeting balwe bese banzona ijudge because it's blessed are the peacemakers kube uwe ongemi no right omela into e right because we don't side with people who are right we side with what is right we advocate for righteousness ngeza mos kodwa ngoba umuntu kuyenzeka abe right kodwa wrong right ngalento ayidefendayo kodwa wrong ngale ndlela ayidefende ngayo so when you stand for what is right always stand for what is. That's God. That's a son of God. That's a son of God. We receive energy. It's the energy comes out. Now imagine when I show another 3 hours under stress because in the energy. Omunye manje uqeda kuhlikota ne-reboost. Manje uze la kwapalishela nabeza endleleni ngapha i-reboost akana energy. Namanje uyozela. Ubhizi kodwa uphuza energy drink because you don't have Jesus in your life. You don't have Jesus in your life. If you don't have Jesus in your life, never abahlezi balele. Yalazo sho kwathi pass. Balele. Abana energy. Because they don't have Jesus in them. Jesus revives us. Vitality is restored when you have Jesus. Uba ne energy. Umuntu nje onomuso ofeyila. Fukula mama. Ulana nje kuyabile endlini. Kunezitsha zamandla. Kodwa esontweni umama wenkonzo. Intercessor enkulu kodwa endlini bawungena la yasheka. But esontweni la mathali yathula. Shut up. uJesu lethi cleanliness. Nekuze phambi kwabantu ungagezi. Sikezile lokusiza la. Kodwa khona ungagezanga. Ngoba ujwayele kuza la holeni. Angiye khona awugezi ngani phela uyodibana nabantu. Chaya ithomoyila heke sesivimbene sizothini manje. Turn fire. That's good. If you're not saved, you're restless. You are you're restless. Athi kundane kunokuchiza endlini. Hleza phithizela umuntu. Uyapi akazi, ufunani akazi. Uthandazela ini akazi. Phela manje ngisazobuza abantu ukuthi what do you want God to do for you? Into emephambi kwami. Uhlekani ngokuthi uNkulunkulu akwenzele. What do you want God to do for you? Man of God, anything. Angisumfundiswa anything. uJesu wathi banobani bewathi ufuna ngikwenzele wathi mangibone Nkosi. Bawuzafuna wazi ukuthi ngifuna. Kanti mithe prophet ungazi ukuthi ufuna. Ufuna ukusebenza kuphi noma engangikuphi anginalo ugqobo lami noma engangikuphi. Ngifuna indawo edirected. Ungayi kumprophet ungazi ukuthi ufunani. When you meet a prophet you must know what you want. I want this, not this, but good. If ungazi you are restless. Satan uphila ngaphakathi kwakho. Once you receive Christ, there is quiet confidence in Him. We don't have to tell people that we're confident. You can see we are. When no longer very young, like a all-night prayer, about 4, about 5, I'm not about prophet, I'm about this, I'm about big son. I'm telling you. Mina kukhuluma ngale 2 shows. Isinefu sibhema about 5, my 35 late. Siyathandaza thina the lesser power will bow. Asosamo usangoma thina. Imoya emvelo yasubmit umhlaba lo mhlaba kaBaba Psalm 24. Mhlaba kaBaba lo. Ayikho imoya engaphusa phezulu kwethu.
We have Jesus in us. We have Jesus in. We have Jesus in us. A saved person reflects joy everywhere they go. We are always happy, Ganzamet. That's how we're going to just traveling. We are no longer I'm going to no young lawyer. I'm going to after 5 minutes, take a shake. As long as most of the cool or cool, that's what this bonanza to share because we have joy in our spirits. I know I belong to God. I am always happy. Home system lana or home theater endlini yakho kodwa ayivulwa njalo ingavulwa ehlisa kujatshulwa nini kulo muzi akaze noma kuyibirthday yakhe ehlisa nokumsindo ujatshulwa nini akujatshulwa kodwa wathenga sound system yesoni into enomsindo ayikaze yavulwa akayazi ngisho 30 ibekwa lapha ko2 hlabelela ngomoya ophansi bathi umoya umuntu okolodayo abona abashonezi. God restores joy in your heart. Uyajabula, uba ugogo jabulile, uba umama jabulile, uba usisi jabulile. Nabasisa babhitha. Siyazi uyi-breadwinner. Futhi umsebenzi wokuba-breadwinner unzima. Bonke sicela kuwe kodwa yekela ukukwata ngoba vele sicela wena sophinde sicela ubani phela. Abakho omnye osebenzayo. Yekela kuhlezi ukwatile ngoba noma kwata imali yona sizoyicela. Uma yakwata noma oyi-breadwinner kuwe osebenzayo. So now you are always happy because you are in God. You are in God. Imoto mawuyithenga uhlale ekhaya akuseyona yakho, seyomndeni. Seyani? Noma uyafuna noma ufuna. Ngoba ngeke ulayishe amabraha akho kodwa ihlobo nabantu ozalwe nabo ungabalayishi. Angayitholi lift ugogo aza ayogibela itaxi wena unekari uthi ngilele ugogo mixwa uwe ayokhokha imali makusikhathi sakhe sokhokha imali. Ngiyamizwa manje. Kodwa nani bogogo phela nibofaka ama 200 bogogo bayikhokha imali bathi bayikhiphile uyazenzeni athengele lo mzukulu amthandayo kodwa uliftwe yimina ukuthi aye kokhokha imali leka abs wafikelwa yimi kulamaphara kodwa manje sekune problem manje sekunani. Let's continue now because siqhubeka futhi into eyenzakala. There is joy. There is what? This is a deep spiritual condition that influences the entire countenance of a person. My whole heart is happy. My whole system is. Let's continue now. In the book of Proverbs 15 verse number 13, the Bible says, a merry heart is cheerful. A merry heart makes a cheerful countenance. Once it is yakking about right, we share the journey. That's good. Nehemiah 8 verse number 10, the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my. The face of a saved person carries warmth, gratitude and spiritual vitality. Once you are saved, ubuso bakho buyasha, umzimba wakho uyasha, isystem yakho iyasha. Once you are saved, everything about you changes because I'm saved. I am born again. I'm no longer that person. Sengumuntu omusha manje. Emnenza njalo amaqiniso. Ukusindiswa kwakho kusho ukuthi ahambe lenivili. Ukusindiswa kwakho uqhubeka uhlale khona la lenivili. Usindiswa kodwa uqhubeka uhlale kuphi? Bantu baze babone ukuthi vele usindiswe. Amen. Uyabona kule backroom obofakwe amantombazana. Ufuna manje ube neBible study khona. Uyabona kule ndawo ozoyishintshile uyenza indumba yakho ungenalo nedlozi. Wabhema isinefu nje sinopelepele. Wathimla ba44 wathi thokoza mngoma. Wasenza umuntu onedlozi angenawo. Ila kumele uhambele khona ama intercession nama midnight prayers. Once you are saved, you don't leave the place. You showcase the kingdom of God until you are redirected by God into another place. Asizihambeli isithunywa kuJehova. Awuthi umasindiswa bese uyaphuma ubank uye kwenye indawo. Kubakhomba khona la. Angithi boshintsha amantombazana. Bonke abantu abathandana nabo ufuna ubashumayela. Ubatshela ukuthi X yami uyi-X yona ufuthi ungu-X ongasolveki. Kodwa listen to me. Esincinza sami sengimukela uJesu manje. Lento besiyenza yayingekho right. Isikhathi sakho sokuthi wamukela uJesu now. Impilo yakho izoba right. People around you must know that you are saved. Ungasindiswa under the carpet. Ungasindiswa undercover. Ungasindiswa abantu bangazi. Mawusindisiwe umndeni wakho kumele wazi. Mawusindisiwe abantu ohlala nabo kumele bazi. Ayifihla isindiso njengoba laba abanamadlozi
basivezela naseTexini babelo babhodla into engapheli kanti baphuza istone nesqueezer babhizi nawe kanjani insindiso kumele uyiveze njengomuntu aveza ukuthi unomoya ngamadlozi. You must be proud of being born again. In a time where people are lukewarm, cold, Christians bafana nabantu abasebenza emotional, you must be proud to be born again. iWhatsApp yakho ufuna isho ukuthi usindisiwe. Indlela yokugqoka kwakho ufuna isho ukuthi usindisiwe. Indlela odla ngayo ngeke uthanda ukudla kangaka ukuthi usindisiwe. Ngoba uJehova ukunikeza ama limits. Kunabantu abangakwazi ukudla 45 yamaplate ayi1. Ifridge nje ungangena ukudla ohleza avulile. 4 liter ye Coca-Cola uyi1. Usuku olodwa, there is a problem with you. Ungasindiswa even your appetites. uNkulunkulu udila nawo. Your sex drive uNkulunkulu udila nayo. Nawulale ngale ndlela olala ngayo ungakashadi kodwa usindiswanga. Something is wrong with you. Ungasindiswa kahle, sex drive yakho iba under control. Once you are saved, sex drive yakho under control. Everything about you is controlled when usindisiwe. Voice yakho, tone yakho, your tonality changes. Indlela okhuluma ngayo seyashintsha manje because I'm now born again. Indlela okusebenzisa kwakho imali iyashintsha manje because you are born again. Indlela yakho yokukhuluma nabantu ngabantu noma mawubantu iyashintsha because you are born again. Ungasindiswa indlela ophatha ngayo abantu abakho iyashintsha. Nawuhlupha abantu abakho sewusindisiwe. Nawuhlupha abazali bakho sewusindisiwe. Isindiso iyasifundisa indlela yokuphila. Insindiso iza nendlela yokuphila. Insindiso isifundisa inhlonipho. Uthi usindisiwe khaba seyakasindiswa akusho ukuthi ngabo 12 abeli baba ngomsindo. Kunendlela yokuthandaza ebusuku mangabe uyawazi umndeni useyakasindiswa. Insindiso ilethe order ekhaya. Insindiso ayilethe disorder. Insindiso ilethe order. Insindiso ilethe alignment. Masusindisiwe nokugqoka kwakho kuba aligned. Nokusebenza kwakho kuba aligned. Nabantu obonakala nabo uyabona ukuthi abantu sebaqondile manje. Ngeke usindiswe phinde uqhubeke uhlale nalabantu oboganga nabo. Masusindisiwe ushintsha ngekhamba because bad company corrupts something that is good. So abantu bazokumosha if usindisiwe uqhubeke uhlale nabo because they will remind you of the things owawuzenza ungakasindiswa. Bakukhumbuza ukuthi wena wawuphuza kanganani. But once you are saved, everything about you changes. Yonke into yakhe yashintsha. Emsebenzini ngeke basakhala ngecorruption makunawe ngoba usindisiwe. When you are saved, ngeke be corrupt mawusindisiwe. Noma ngathi imali ifuna kanganani, awutshontshe mawusindisiwe. Awatshontsha amalahle mawusindisiwe. Awubi ne cold stock yakhe mawusindisiwe. Ungasindiswa kahle awutshontshe. Ngeke sikuthole sokugijimisana nekhopha wena manje ngoba sewusindisiwe. Ngeke uguga amagate abantu kodwa usindisiwe. Mawusindisiwe khona izinto ongazenzi. Isindiso iyakufundisa ukugqoka. Umama ikufundisa ukugqoka. Nawutholakala netight ukuthi uyajima nje estradeni umama unabo 40 unabo 30 ushadile ungena estradeni ukuthi uyajima ushwebhede la estrad sonke neimbejeje ushadile. Mawumama kunendlela ogqoka ngayo noma ngathiwa uyejimini ngoba usindisiwe. Umama usindisiwe unendlela yokugqoka kwakhe. Umama usindisiwe noma esesontweni noma ngathiwa unemzimba onjani uyakwazi ukukhavara akalimaza amanye amadoda. Kunemaroko ongaqoki mawuzesontweni mawusindisiwe. Kunezambatho wazi ukuthi lo ngeke ufake ngoba ngiyazi kuveza izinto ezenza amadoda alahleke enkosini. Mawusindisiwe kunendlela okhuluma ngayo nendoda yomuntu. Ngeke uvakashela umuntu ongenandoda usindisiwe nawe wena nawe ngapha unamfazi seniyavakashelana. No. Mawusindisiwe la uvakasha khona. Nawuhlala etavern uthi uphuza idrink. Ngeke kwenzeke. Mawusindisiwe etavern awusondele nokusondela. Bazothi ngifuna ukubashumayela khona etavern ayisebenzi kanjani. Bantu beza mjesu. Yobalanda etavern phakathi badakiwe ngeke kuzwakala. Mawusindisiwe uyayihlukanisa nezinto eziningi. Ngeke ukuthi usindisiwe kodwa umsebenzi wabaphansi solo sawenza. Leviticus 20 verse number 6 uthi ngiyakufulathela kuso bami umuntu ocela usizo kwabaphansi agwadle nabo ngokubalandela. Exodus chapter number 20 lithi angifuni nikhonza abanye boNkulunkulu. Leviticus lisho kanjalo lithi ningabiza abanye abantu nisho nabalele ningabalandi nokubalanda. Encwadini yaEcclesiastes lithi abalele ningabavusi ngoba abasenamsebenzi ngapha ongeshiya yangeza kodwa ngani zakwethu basosindisiwe khona into ongasayikho leyogabe usindisiwe. Ungasindiswa ngegaba. Beka lokho akugaba. Awuthanda inyanga usindisiwe. Uyaphuma nje kuma-herbalist ungasindiswa. Uyasuka uhlukana nenyanga ungasindiswa. Uyahlukana nendumba ungasindiswa. Na usindisiwe awuyishumi isimpepho wena.
ya umsamo wakho sewuJesu wena ngeke ukuthi usindiswe ube nomsamo lakushisa khona impepho ubize abantu abalala ungasindiswa ubize uJesu kuphela usizo lwethu livela kuJesu kuphela. The witchcraft according to God it is disobeying the will of God and searching for powers ngapha kwaJesu. So asinamandla asiwagqabela amandla thina asigabeli ibhande uthi sikhona ukulwa singasindiswa. Osindisiwe ngeke aligabeli ibhande. Osindisiwe akayigezeli business ngoba the grace to prosper Deuteronomy 8 verse number 18 comes from God. Amandla okwakha imali avela kuJesu. Proverbs chapter number 10 verse number 21 and 22 olethi sibusiso esingenasorrow uJesu kuphela. Jesus will bring the blessing. Once wasindiswa sibusiso sakho sivela kuJehova. Njengoba ngishilo nasekuqaleni ngiyaphinda namanje isiwasho asikusebenzela ungasindiswa. Isiwasho asikusebenzela ungasindiswa. Akusebenzela uJesu. Kuba uJesu bekafuna sisebenzise iwasho ngawasho wathi nginishiya nesiwasho kodwa wathi nginishiya nokuthula. Ukuthula kwami ngiyakushiya kina nginishiya nokuthula. He left us with peace. Peace I give you and peace I live with you. Sashiya nokuthula kulomhlaba. Osindisiwe uhamba ngomoya ongcwele. Osindisiwe akanawo umoya wabantu abadala. Ngeke ukhonze uNkulunkulu nabantu abadala. Osindisiwe unoJehova kuphela. Ngaphakathi kwempilo yomuntu osindisiwe kunoJesu kuphela. Jesus lives in their system. Osindisiwe akanayo imimoya yemvelo. Osindisiwe yena into yakhe ivela kuJehova kuphela. Ya osindisiwe unendlela yakhe yokuphila. Indlela yakhe yokuphila nabantu. Ukusindiswa kusikuhamba phambi kwabantu abavusela ukuthi nqanga ngoza haleluya. Ukusindiswa kuphila ngaphakathi komuntu. uJehova usiza impilo yakho from inside out. Ngiyakuzwa mos. Lingaphandle lakho lingaveza ukuthi usindisiwe kodwa lingaphakathi kwakho manje ngekho right awukasindiswa. Ngiyayiphinda futhi lento mawungakasindiswa uyazi. Mawusindisiwe uyazi. Inkinga into engifuna ukuvala ngayo ukuthi ngabe wena usindisiwe na. Ngoba ubona ubaba abantu abamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wabo. Ukusindiswa kuna age. Ukusindiswa kuna stage. Ukusindiswa kuna period. Ukusindiswa kuna moment. Every person has a season where they choose Jesus Christ as their Lord and Savior. Labasho khona bathi sengikhathele sengifuna uJesu manje. Sengikhathele ukubuswa impilo yami, inyama yami, ingqondo yami. Sengifuna ukubuswa uJesu. My mind must be touched by Jesus. My heart must become a throne room of God. My spirit must be controlled by the Spirit of God. I want to have the fellowship with the Holy Spirit. Osindisiwe usikanza noJesu. Hlala sontweni akwenza ukuthi usindiswe. iBhayibheli lithi uyakholwa ngenhliziyo yakho bese uyavuma ngomlomo wakho. Indaba iqala ngaphakathi enhliziyweni bese umlomo uyavuleka umuntu bese uyasindiswa. Abaprofeti bakathandazela mawakasindiswa inkinga ziyobuya. Problems ohleza khona osusa ama problems uJesu kuphela. Osinikeza umlilo uJesu kuphela. Umuntu ozowenza impilo yakhe ibe ngcono uJesu kuphela. A rich boyfriend will not change your life. Driving a Porsche doesn't mean you have peace. Driving a Mercedes Benz doesn't mean you have peace. Ungaba kuthiwa khona ukhala inyembezi. Ungahlala endlini enkulu kodwa ukhala inyembezi. The emptiness in your heart according to Romans chapter number 1 lithi vela because uhlukanisiwe noJehova. In the book of Romans chapter number 3 down by the verse lithi we have lost the glory but we can restore the glory. Life is fragile but mercy is still available. Usengahamba noma engayini. Sikhule sazi ukuthi kuhamba abantu abadala kodwa manje uyahamba noma umusha. Umuntu uvele awe nje ahambe. Iquestion lithi umphefumulo wakho usesandleni sikabani. Ngoba noJesu noma lenge siphambanweni masekahamba wathi ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami. Owakho umoya usesandleni sikabani. Encwadini yaIsaiah 60 verse number 2 lithi nomhlaba usebumnyameni. Kodwa there is a glory of the Lord that will shine over your life as long as you are in God. Yokhanya mawuJesu kuphela. Okhanyisa impilo yethu uJesu. Oqeda ubumnyama uJesu. Encwadini yaJohn 1 verse number 5 lithi kumnyama kuyakusaba ukukhanya okuvela kuJehova. Encwadini yaPsalms 27 verse number 1 the Lord is my light and my salvation. Ukukhanya kuvela kuJesu kuphela. Usathana uhambisa njengengilozi yokukhanya kodwa akakhanyisi. Ukuze ungene emlilweni ungashi Isaiah 43 ufuna ube noJesu ngaphakathi kwakho. Ukuze ungene emanzini abakufaka kuwo nalamakhamba abakufaka kuwo ungaze uhameke noma kuthiwe uyahlinyeka into idingayo uJesu kuphela. Your life can be saved by Jesus alone. Ukuze ukhona ukudabula amaketane Exodus number 16 uzokhona ukwadabula ngoba unoJesu kuphela. Ukuze uvule iminyango uzokhona ukuyivula iminyango Exodus number 16 ngoba unoJesu. Exodus
chapter number 12 iminyaka iyazivulekela mawuhamba noJesu bese lithi encwadini yaPsalms 91 uyalezile izingelosi kuba zikubambe ngesandla inyawo lakho lize lingakhutshwa nokukhutshwa lingakhubeki nokukhubeka encwadini yaPsalms 34 iBhayibheli kumamagama lithi ngambiza uJehova verse number 4 uJehova wangiphendula siphendula uJehova as long as sindisiwe he answers our prayers uJehova yakhona ukusiphendula nethi uphendula abantu bakhe uyobela ukumemeza uthi akangizwa uNkulunkulu ngiyathandaza kodwa ngizwakale indaba awukho embusweni lento ilungiselwe abantwana bombuso le encwadini yaMatthew chapter number 15 iBhayibheli lithi akusiphula okungakahlanyelwa uye God can uproot what he has not planted over your life in the book of Jeremiah lithi bese ngunikeza amandla yokusiphula nana you are also given power ukusiphula izinto empilweni yakho when you are saved encwadini yaMatthew chapter number 10 verse number 1 ukunikeza amandla against evil spirits once you are saved angeke uhlulekiswe imimoya when you are saved encwadini yaActs actually Ephesians chapter number 6 down by the verse liqinana enkosini nasemandleni amakhulu ukuze limelane nomubi verse number 18 lithi faith will become a shield to block the darts of the enemy encwadini yaEphesians lithi these days are evil but in the lithi refreshing times have already come Ephesians 1 verse number 13 lithi we have an inheritance from above because we have the fellowship of the Holy Spirit. 1 Thessalonians chapter number 5 down by the verse it is called uhlola bomoya ngoba siJesu futhi sino Jesu. 1 Thessalonians chapter number 4 verse number 11 we are able to mind our business because we are in Christ. Singaze sibe Jesu sina Nkosi yami siyakhona ukubona ngesikhululeke. Encwadini yaPsalms 34 down by the verse lithi ziningi inhlupheko zalolongile kodwa uJehova uyakhona ukumkhulula kuzo zonke. There is God that has power to save you. There is God that has power to change your life. Encwadini yaPsalms chapter number 5 lithi kube bengilambile ngangize kuwe uJehova wethu akalambanga akozeli futhi akalala. He is a God ohlala nathi ophila nathi ongeke siyekelele. We serve the mighty God. Encwadini yaPsalms 100 lithi asingene ebukhoneni bakhe ngendumiso uyokala ukudumiso ungazube noJesu. Once you stay with Jesus you stick with Jesus you will always praise God. Indumiso yakhe sense when you stay with God. Encwadini yaPsalms chapter number 104 down by the verse lithi isebenzi zakhe uzenza amalanga bomlilo. Encwadini yaHebrews chapter number 1 down by the verse number 13 lithi isebenzi zakhe nezikhonzi zakhe uzenza amalanga omlilo. We serve a living God. Encwadini yaJohn chapter number 2 iBhayibheli likhuluma kahle lithi anisihlanganisi nabantu abangekho embusweni lithi akwazi okusenhlizweni yabo akasihlanganisanga nabo. Encwadini yaJohn chapter number 3 lithi umoya uphephetha la uthanda khona lithi akukho umuntu ukusindiswa ngaphandle kwevela Jesu kuphela lithi weza kulo mhlaba ukusiza labo abalahlekile. Encwadini yaJohn chapter number 4 iBhayibheli likhuluma amagama lithi kwamele adabule eSamaria ukuze kusizakale umfazi waseSamaria. Encwadini yaJohn chapter number 5 lithi wathola indoda ehleli duzane nephini naseBethsaida lithi bakayithola ihlela wathi indoda uhleleni kule ndawo wathi bangethelela wathi thabatha uhlala lakho besiyahamba. Encwadini yaJohn chapter number 7 wathi mina ngisimba sokuphila idasitame lithethelele isono. Encwadini yaJohn chapter number 8 likhuluma amagama lithi ngiyolazi iqiniso eliqiniso liyamkhulula. Encwadini yaJohn chapter number 9 iBhayibheli lithi mina ngingumnyanga bangena kimi bawuthola amadlelo ahlaza. There is God that loves us. In the book of Acts chapter number 1 iBhayibheli lithi tarry in Jerusalem until you receive power. Ungazusindiswa you receive power. In the book of Acts chapter number 2 iBhayibheli lithi bathi bahlangene bamoya munye babona ikhehlekhehle nomlilo bamwele wabagcwalisa nomlilo bakhuluma ngamathanza. Encwadini yaActs chapter number 3 iBhayibheli lithi wathasondela uPawula duzane nendawo wathola indoda ihleli duzane nomnyango nesamba lesonto wathi igolide nesiliva asinalo wathi angagama likaJesu sukuma uhambe. Indoda yaseyasukuma yaseyahamba. Encwadini yaActs chapter number 4 lithi abapostoli bashayelwa nje ukushumayela uJesu wathi chapter number 32 lithi bathandaza indawo yaseyasheka ngoba sinase sithandaze
now we are saved. We serve a living God. And what in the Acts chapter number 5, the Bible is still a man. It is not Joseph, and again the Nazi back. It was a young apostle, as distributor. Now you are now, in an Africa. And what in the Acts chapter number 6, if I'm not mistaken, with the apostle Paul, as in Ganali, she focuses in the Jehovah prayer. And what in the Acts chapter number 7, the Bible to Stefan, I'm kind of a market, but I want to run a masura, I'm fully when you have God with Jehovah's again. And what in the Acts chapter number 9, it will bound what I have. I also select myself. It will just shine apart. Once we have Jesus, our prayers will take down our enemies. In the book of Acts chapter number 10, this is Bible. Cornelius, umtandazo wako, umligele wako, saufanele masurina, unangote vole Jehova, yewena lamesela, ikama upetro, izoksiza. And what in the Acts chapter number 12, ikali Bible to petro da kabosiba, what the Acts gave, what gelingelosa, itimangelingelosa, wafuleni binyamo, eyayifanekile, yati goba manje, siyahamba. And what in the Acts chapter number 16, it's one of a prophet. But I didn't know where Jehovah was the Paul watching a one and what I believe Jehovah. What so much in this one and descendment. And what did the next chapter number 13? We come into the two elements. Then the Pharisees believe you full of any power. Into what I tell is the power. And for Jehovah. There's no power. We serve a living God and we serve a living King. And what in the Acts chapter number 27, the Bible to Paul, what I make is so many cause, if not Agrippa and Caesar, it will come back Helena. Those what the bananas from Ofunga, the Suyafa, the Tibanda from Kulana, some Kumbina, what to Paul and Nina Smulana. I saw them to the Lendelosa, Namtelata, Sofa, so this is for Peter, Federa Peter, and what in the Acts 28, it's in your Mafia Mafia, Yamakisanda, Yatiam Luma, the government of IT. Why Father Lema, in the Sabo, Zekuladisha, must be must not Jehovah, and what in the chapter number 1, it was just what a Shumaena, but both of them in Moya, it was just all cool from Moya, but Moya and what in the chapter number 7, it was Bahama Kumbi, but for Moya, it was Tunis from Moya, but Kusulwan, the Hamana if you can come to Jesus, your life will never be the same. And what in the Psalm chapter number 1, it is in the August kingdom. Yeah, what's to say? It is found the status Canada some fully, and the woman has a greener, it is telling Taylor, and Linda Subsu. And what in the Psalm chapter number 2, the Bible of Mama Kama, it's about some Shabbat, and I don't got you at Jehovah, but I am this one. And what in the Psalm chapter number 3, little Mama Sena, but I see a mother like Jesus. And what in the Psalm chapter number 5, the Bible of Mama Kama, little vindicate me, oh God, vindicate me and become my shield. We have to forget that you must. That you must Canada. Ukona baba sazio, ukona baba sindisa umuntu. Ungenzeka ngiyidrave iPorsche ngihamba ngeMaster, kodwa into engiyasiyo ngihamba noJesu. Ungenzeka ngihlale endlini enkulu, kodwa nje ematheni ya John chapter number 15, uthi ngisahamba ngisababa ngiyolungisela indawo, engikwaziyo ngendawo ekhaya. Ematheni ya John chapter number 16, uthi ngimshiya nomani wena la kule ndawo. Uyabawela iqiniso, Nkosi yami, oyabakhuluma nami, alilayela indlela. Ematheni ya John chapter number 17, what the Father glorify your Son, so that your Son may glorify thee. Sasindiswa siphathe glory eVenezuela. Ematheni ya John chapter number 18, lithi Judas wamdayisa uJesu wamnqwanje phela. Lithi bakavela namasotsha bathomba uJesu wamahaka. But the what now to Jesus yini emasotsha asayawa. When you have Jesus, your life will change. Your life will change. Basingena nawe Jesu kuningi ongaguquki. Ubaba akakusiza. Kodwa into engiyifuna kakhulu ukuthi ubuyisane naye. Ungathi leba seKolose chapter number 1 down the verse number 21. It is sinikezwe nje imfonzo yokubuyisana, the mission and the service of reconciliation. Mina ngakubizela to join isonto lami. Bengifuna sala join ibandla.
ngifuna sala join ibandla. Ngifuna bamunye nje noJesu, ngifuna ukuhlala kuJesu. Man of God, ngifuna lo uNkulunkulu wakho namandla. Athi David encwadini Psalm 24, umhlaba nokugcwala kwawo ngoJehova. Ngalo uNkulunkulu obusa yonke into, ngalo uNkulunkulu ophethe yonke into. Encwadini yaGenesis chapter number 1, lithi umhlaba wadalwa uye, in the beginning God created lo mhlaba esihamba kuwo. In the book of Genesis chapter number 2, lithi wathi noma singamdaleli umuntu wamnikeza amandla. In the book of Genesis chapter number 3, lithi iBhayibheli wathi noma uSathane sekaqedile ngabo, wadeclare ubaba, wathi inhlavu yowesifazane iyonyathela ikhanda likaSathane. Encwadini yaGenesis chapter number 4, iBhayibheli kumagama libeka ama-genealogies, liyasitshela ukuthi ubani wazalubana, ubani bazalubana. Kodwa ngiyayithanda indaba kaMethusela ukuthi uMethusela wanikezwa amandla okuphila isikhathi eside. Andinothi ukhuluma nabantu la, kodwa masikabuyele enkosini siyoba right. Ephesians chapter number 6 ithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande emhlabeni. And I am your father in the Lord, and I call you today. I call you back to Jesus. Come back to Jesus. Akwazi ulahleke kuphi? Genesis chapter number 3 wamemeza ukuthi uNkulunkulu wathi Adamu ukuphi na? Nami ngimile ngephimbo likaJehova ngithi ngabe ukuphi na? Akwazi uSathane ukubekele phi? Kodwa isikhathi sokubuyela ekhaya manje. Isikhathi sokusihlanganisa noJehova manje. Isikhathi sokubuyela esandleni sikaJehova manje. Ngifuna ubuyele entendeni yesandla sakho. Njengokubhala kwaZakhariya, kunoJehova masisibekela. KunoJehova ongelusi. Makule ndawo uthi ngifuna uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yami. Yiza ngaphambili manje. Yiza ngaphambili manje. Yiza ngaphambili manje. Man of God, ngifuna uJesu ozohleka impilo yami. Semkhathele ukuphila emhlabeni wezona.